Ngiyabonga ngiyazulezulu nani nonke maNazaretha. Ngiyajabula ukuba lapha ngibingelele amakhosi nabavangeli nabafundisi leyinkokheli zonke ezikhona lapha eziphuma kwaKongolosi nalabo abaphuma kwaHulumeni. Ngihamba nongqongqoshe bakaHulumeni kwezolonke nabanye abaphuma iprovince yethu, kakhulu uPremier wethu naye umama noMusa Ncube ukhona la phakathi kwethu. Ngihamba neyinkokheli zeprovince yethu, usihlalo wakaKongolosi umfoka Siboniso Duma ukhona la phakathi kwethu. Ngithanda ukubonga leli thuba elinikwa lona inkosi yethu ukuthi ngibingelele. Siye sahlala sakhuluma kancane sobabili, waba nezicelo azibekile, wathi le sound system isetshenziswa la wangathi yaxega kancane, wathi kungakuhle ukuthi sincede ngesound system. Ngavuma ngathi yebo sizakwenza lokho. Amen. Waphinde wathi kunezakhiwo angajabula ukuthi sincede ngazo khona kule ndawo. Ngavuma ngathi singuKongolosi sizakwenza lokho, sincede ukwenzela ukuthi imisebenzi yalapha ekhaya ikwazi ukuhamba kahle. Amen. Siye saxoxa ke nangezinye izinto zemisebenzi kaHulumeni lapha kwaZulu Natal. Bengize izolo ngizobuka imisebenzi esiyenzayo singuHulumeni. Ngihamba nongqongqoshe osebenzisa ezamanzi kuyo yonke iSouth Africa, usenzo Mchunu. Ungise endaweni ezimbili la ngiyengabona ukuthi ngempela uyaqhubha. Siyaqhubha singuHulumeni, siletha amanzi lapho abantu bakithi bebehlupheka bangawatholi amanzi. Siye kwenye indawo ebizwa Davil la sifake khona u1 billion rand senza ukuthi amanzi aqhutshwe kahle, siwazi ukuthi siwafake emfuleni aze ayofika naseThekwini, kodwa aqala asetshenziswa ngabantu bakhona lapha. Saya kwenye indawo eMpophomeni la siyofaka khona ireservoir, la siyofaka imali elingana ne500 million. Siye saba nembizo, abantu bakithi baze ngobuningi noma bekubanda baza bazobeka izikhalo zabo. Abaningi bebekhala bunzima bokungabikho imisebenzi. Abaningi bathe abasebenzi ngakumbi abasha. Sathi sisebenzana nayo leyo nkinga ukuthi sikwazi ukwakha imisebenzi, ukuthi imisebenzi ibe khona, abantu bakithi bakwazi ukuyithola imisebenzi. Abanye baye baveza
inkinga zezindlela. Bathi la bahlala khona bafuna ukuthi kube nezindlela, abanye bakhuluma ngama-clinic. Kukho konke lokho baye bathi sinethemba ukuthi uhulumeni uzozenza lezo zinto, ngoba sesibonile ukuthi uhulumeni ngempela uzimisele ukulungisa izinto eziningi ezibhekane nabantu bakithi. Iningi labo baye baphakama bathi siyamethemba uhulumeni, futhi president sifuna ukuthi uqhubeke nalomsebenzi unakekele abantu. Baye baveza nalento bathi president sicela le grant le ka 350 ingapheli, futhi bathi sifuna uyikhuphule ithi ubuya phezulu kancane. Sathi hayi naloko sizobheka. Basho bathi siyabonga ukuthi amagranti abantwana ayaqhubeka, futhi nabantwana bayaqhubeka bathola ukudla ezikolweni, noma kuye kwaba nobunzinyana lapha kwaZulu Natal, kodwa ukudla sekubuyile ebantwaneni bethu, futhi bazothola ukudla kabili ngelanga ukuthi bangafika ekhaya belambile. Baye bakubonga lokho, sathi sizawuqhubeka senze yonke leyo msebenzi. Engikubongayo mase ngizohlala phansi ngibonga ukusebenzisana kweyinkokheli zethu zikahulumeni la nani maNazaretha. Ngibonga futhi nobudlelwane obukhona ukuthi siyaqhubha sisebenza kahle nani kakhulu. Sifuna uqhubeka kanjalo ukuthi imisebenzi yethu isiqondise phambili, kube nentuthuko esizweni nalapha kwaZulu Natal. Alawo mazwi ngiyanibonga nonke ukungamukela ngalendlela engamukelwe ngayo ngomoya omuhle. Ngithi nakusasa uma sithola ithuba lokuza la sikwazi ukuthi sibonane nani. Phinde ngibonge futhi nemithandazo. Unyazi lwezulu usithembisile ukuthi uzaqhubha asithandazele, ngoba uhulumeni uyayidinga imithandazo. Kuyadingeka ukuthi sibekwe kuNkulunkulu kwenzela ukuthi siqinise izandla zethu siqhubeke nalemisebenzi enisinike yona. Ngifuna ke ukunithembisa ukuthi sizawuqhubeka nalemisebenzi enisinike yona ukwenzela ukuthi kube nentuthuko esizweni, kwenzela ukuthi isizwe sakithi sikhole ukuya phambili. Ngiyabonga.